Ngo-1998 wathi ungadluli endaweni ungayishumela ngale le ntshumayelo. Wangikhombisa wathi la kuyobe sekwabantu abaya kwi-last and the final judgment seat, bobe benama excuses, bobe beqhamuka in different groups. uNkulunkulu unofakazi akobakhipha mese judge umhlaba, uyokhipha the late saints ngokwe assignment yakhe kade yenza, ngokomsebenzi akade nikeze wona. Then kuyobe ngadlalwa, kuyobe khalwa, ungasali. Why ngisho lento? Ngoba mawusale lapha ekuhlithweni uzala, kuzoba nzima mawusale kwi-rapture ungena ungene uqhubeke, ngoba namanzi uyobuwathenga ngo-666. Ukuwithdraw ebank uzobe ukuthenga ngenamba. Ukudla kuyeswini, bayophoqeka abantu abaningi ukwamukela u-antichrist. That is why balahlekelwa ukuphila okuphakathi. Kodwa abanye bovuleka amehlo, umoya ingcwele ngaleso sikhathi uyoba ngathi uthule, ifocus yakhe iyobe ise-Middle East. Okwamanje sisemseni kaNompempe, ifocus kamoya ingcwele ikwama-Gentiles. Kodwa soon makuvala umnyango wegrace, hey Nkosi yami, ngathi bengashumela ngoba u7 ama dispensations. Thina sikwi dispensation number 6 ye grace, siya kwi dispensation ye 7 millennium, kodwa khona iyogcina kuthiwa yi-eternity. Angiwayeke because of time. Khona dispensation of innocence, khona dispensation of human government, dispensation of law. You name them. Dispensation of promises, dispensation of grace. You name them. Maningi, but angikho lapho manje, angifuni ukuni-overload le ngqondweni. Then asingene kwi-message yethu. Nanka nasi isitulo, nansi group yofakazi, nansi judgment seat. Hlala la my brother kaNkulunkulu. Ashumayele sizwe moya ingcwele, nginikeze 25 minutes isikhathi ngizoyisheshisa. Ithini ke ivesi esifundile? For since the creation of the world. Awuyifunde mntanami uRomans 1, ngifuna yena kuphela. Shesh. Romans chapter 1 verse 20. For since the creation of the world, his invisible attributes. Lalelani. Selokhu wadala umhlaba, noma ningakaze nimbone ngamehlo uNkulunkulu, kodwa ama attributes akhe, izinto ezichaza ukuthi ukhona, niyazibona. Khona ingoma ethi, if you think God is dead, just look around and take your time. It's who made the mountains, who made the seas. Masibona inkathi ubusuku nemini, kuyasho ukuthi khona umuntu who is in control. Fool says there is no God in his heart. Kodwa umuntu o-understandayo mayebuka i-nature, the invisible power of God, uyabona, abona i-order even yama-stars. Athi uyadala uNkulunkulu. Thina esihlala eDurban, ngeke ngithi mangisehotela lami ngilibuka ulwandle la kuphela khona amehlo, la ngingafiki ngithi kodwa uNkulunkulu, you are so great. Yisho ngike ngithi how great thou art, how great thou art, because ngibona imvelo, ngibona ubuhle, makuhlwa kusa ngibona ubukhulu bukaJehova. Athi uBenjamin Dube ethi ha mazulu haya babaza ubu Ubukhulu bukaJehova. Lalelani, imvelo iyamveza Uthi lapho uJesu encwadini kaMathewu 7, uma ningakholwa uthi bhekani izinyoni zezulu, azitshali, azilimi, kodwa uyazondla. Bhekani utshani basendle, abutshali, abulimi, kodwa uNkulunkulu uyabondla. So that men are without excuse. Uthi bheka yena, nina niyarenta, nirentela ugas, electricity, kodwa uNkulunkulu esezulwini ukhipha ilanga, both righteous and unrighteous, abanikeza ilanga lakhe, so that men are without excuse. Nirentela amanzi endlini la nihlala khona, kodwa uNkulunkulu osemazulwini wehlisa imvula kwabalungileyo nabangalunganga, bathola amanzi, so that men are without excuse. Ake nithi amen. Oh my God. Ngibona igroup yokuqala ngosuku lwe-judgment ezoma phambi kwe-judgment seat, igroup yabantu akade besemhlabeni kodwa beshawe into eyodwa, poverty stricken people. Abantu abethi besikuthanda, besithanda ukukhonza, kodwa ngenxa yokuhlupheka, ngenxa yendlala, sahamba sozama ezinye indlela zokuthi siphilise. Sakatha usikhathaleli, awusinakekeli uNkulunkulu. Besibanjwa ipoverty, besibanjwa ukuhlupheka. Remember, poverty is a curse. Poverty is a curse. Athi uNkulunkulu angifuni ukukhuluma kakhulu, phakathi kwesixuku sawofakazi kuyoqhamuka ufakazi oyedwa, igama lakhe nguLazarus. Athi nami uNkulunkulu ngangihlupheka, ngangilamba, ngangihlala ngasesangweni lesicebi, ngineyilonda, ngingenamali yokodokotela, onesibami kwakuyizinja, ngabekezela, angangakuyeka, ngasindiswa, angangabalisa ngendlala, kwaze kwafika usuku lami lokufa, angangangcwatshwa, ngathala izingelosi zayongibeka esifubeni sika-Abrahama, ngingadumanga kodwa ngangena ekuphileni okuyingunaphakade. Athi uNkulunkulu nizwele, hambani nesihogweni nina, so that men are without excuse. Khona abantu ababebeke idefense yokudla isono ngoba bethi bayalamba. Khona ingane esilahlekelwe uNkulunkulu zaya uthengisa ngomzimba ngenxa yokulamba. Blessed are the poor in spirit. Babusiswa abantu abampofu emoyeni ngoba bonjani, bayokusuthiswa. Athi uLazaro ngahlala. Khona abantu abangamahlwempu, kodwa noma bengamahlwempu, they've got a big God within their lives. Noma behlupheka, they've got a big. Abanye bahlala emjondolo, abanalo igama, babukelwa phansi, kodwa mase kufika ngale kuzoba i-vice versa. Isicebi sasimbukela phansi, kodwa emva kokufa kwaUlazaro obukela phansi isicebi. Kukhona indlela ebukeka inhle emehlweni omuntu, kodwa isiphelo sayo ukufa. Isiphelo sayo ukufa. Intoni umuntu? What a man will give in exchange for his soul. Njengamanzi Achitheke emhlabathini angesenaqoqo kodwa uNkulunkulu uqambisa ukuthi oxoshiweyo angabusaba ngumqoshwa kuye. Uqambiso kanjani? Uliqamba ukuthi amlande ngoJesu, amlande ngelanga lokulunga. Uma amanzi echitheka ilanga liyastrike, kwenzeka i-evaporation, anyuka amanzi in the form of a mystery, ayomumathwa yilanga. Banjalo abantu abalahlekile bengenaNkulunkulu, kodwa ukuze babuyele kuNkulunkulu badinga ilanga lokulunga, Jesus Christ, the Son of the living God. Uyena okwazi ukubabuyisela kuwo. Babheka kuyo phezulu, buso babo bakhanya, abasoze bajabhiswa, abasoze bajabhiswa. Shout hallelujah. Bayekele bahlale endlini zama subsidy, kodwa as long you've got God. Bayekele ba drive beautiful cars, angisho ukuthi hlupheka, kodwa makwenzeka uhamba, make sure une passport, une passport from one country to another country. When you exodus earth, when you exodus earth into heaven, ungena nge passport. That passport is the name of Jesus Christ, the Son of the Most High God, the lily of the valley, the bright morning star, the rose of Sharon, the lion of the tribe of Judah, the one who was, the one who is, the one who is to come, the great I am. Ndoda yalenga esiphambanweni, ndoda yahlatshwa, indoda yobuhlungu, indoda eshiwe ngabantu, udeliwe. Indoda enomqhele wameva. Amanye amakhosi aqhela with crowns of gold, kodwa le ekhanda lakhe linembobo zameva. The water of life, the true vine. Iqiniso, ezinye inkolo amanga, kodwa mawufika kuJesu ufumana iqiniso. Kamosh. Noma bangathi uShembe is the way, it's true, he's the way to hell. uShembe wafa akangavuka, mawuya engcwabeni lakhe uzowathola amathambo. uMuhammad Allah wafa akangavuka, mawuya engcwabeni lakhe uzowathola amathambo. uBuddha wafa akangavuka, kodwa uJesu elakhe ithuna li-empty, alinamathambo. He has risen from the dead, and he is Lord. Hallelujah. Every knee shall bow, every tongue call. Ungamphika manje uthi uyiJuda, kodwa ekugcineni azoguqa. Every knee shall bow. No Sathane uzoguqa. Ushilo angeke akishiye, oh angingeke. Ngedwa. Jesu ushilo, ushilo, angeke ngishiye.